asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kaNdaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tjatshatsha uTjatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo mina ke insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba untombezi yamncumela utsizwa zamkhombisa esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulula ngoba sigcwele amabethe ngiyikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama usathi inkakane lakhe lathi ngihamba litheselo sitha lathi ngaha ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la ku channel lethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike bafowethu sikhumbuzisane indlela yesintu ukuthi ihamba la ngenzela wena omusha ukuze uzokwazi ukuthi usubscribe la kule channel lethu sike sikhulume nje izinto ezakhayo sicaciselane la kufanele ukuthi sicaciselane khona uyazi bafowethu kunomuntu othola ukuthi ukabe nephupho uthola ukuthi uma eba nephupho uphupha umngane wakhe noma umuntu othile ekhulelwe thola ukuthi isisu nje impela sikhulu umphupho ukhulelwe omunye aziphuphene ekhulelwe abe sedideka ukuthi hawu ngaphupha ngikhulelwe kodwa ngibe ngingakhulelwe kwenzakalani ngelinye ilanga abafowethu sasho sathi abantu abadala uma bekhuluma okanye abantu abadala uma beletha inkulumo kuthina bayiletha iwuciko obukhulu ikakhulukazi uma beletha ngamaphupho inkulumo isuke iwuciko kakhulu ngoba nje lo muntu umphupha ekhulelwe kodwa engakhulelwe lokho kuwe kumdide lokho ngoba omunye ukuthola ukuthi akakaza akhulelwe kodwa isisu sakhe savele sachitheka athi amasonto nje samathathu savele sachitheka uma sichithekile amasonto emathathu ngesizathu sokuthi ingane mayichithekile iyakhula nayo njengoba naye isisu sichithekile umphefumulo wengane ungaphakathi esiswini kuyena ngokomoya usakhulelwe akabelethile kufanele ukuthi abelethiswe ukuze lo mphefumulo wengane okuyena ngaphakathi uphume esiswini sakhe ngokwesintu umuntu umechithekelwe isisu noma isikhiphile kuke kufanele ukuthi mase kushaya isikhathi sokuthi angabe manje lo muntu lo uyabeletha abelethiswe ngoba ngelinye ilanga uyoziphupha ukhulelwe udideke ukuthi kwenzakalani kwesinye isikhathi kube umuntu okuphupha ukhulelwe kwesinye isikhathi uthola ukuthi isisu sakho uzosizwa kungathi sigcwala umoya kanti ile ngane ilo mphefumulo kuwena ngaphakathi esiswini udinga ukubelethiswa omunye umuntu ukuthola ukuthi ungumuntu wesifazane kodwa manje isisu sakhe siloke sikhukhumala isisu sakhe hayi ngoba kuyilumbo hayi ngoba kuyini inkinga ukuthi unezingane uthola ukuthi zaphuphuma wangabelethiswa manje lento eyenzakala kuyena ukuthi aloke ekhukhumalelwa isisu abantu abadala bazama ukumkhombisa ngezimpawu ukuthi kukhona inkinga ekumele ukuthi uyilandele kufanele ukuthi ubelethiswe
kukhishwe lo moya wengane ongaphakathi kuwe. Ahamba umuntu ayekojima sabathi uyobamba umkhaba lutho, asabathi uyasibambisisa ulutho. Kanti inkingi ke kutheni ngaphakathi kuyena kukhona izingane. Ukhulelwe ngokomoya, ukhulelwe ngokwasemoyeni. Abantu abadala bayamkhombisa ukuthi ukhulelwe ngokwasemoyeni. Kufanele ukuthi abelethiswe ukuze kuphumele umphefumulo wengane okuyena ngaphakathi, bese isisu sakhe sibuyela endaweni ekuyiyona. Kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi omunye umuntu ulunywa amabele, ayaluma amabele, ayaluma kakhulu. Athi umehambe yakubantu bafike bamtshela ukuthi isilwane, bahambe baye komlahla isilwane, iqhubeka inkinga yokuluma kwamabele. Aye komunye futhi naye kugarantwa ukuthi lo muntu isilwane uyasilungisa, naye afike futhi amgeze naye athi uyasilahla isilwane iphinde iqhubeka inkinga. Kanti hayi ngoba nakuyisilwane, ngenkathi wena uthi uyolahla isilwane kanti akusona isilwane, ingane yakho iyancela kuwena njenganomama wayo. Ayizange iliyeke ibele ngoba uyiyekisanga ibele, namanje isancela. Usilahla isilwane ka-13 uye kuyinyanga ezinkulu ezinamandla, uthi mawufika wena ufike uzitshela ukuthi hayi mina nginesilwane ngicela ukuthi uzongisusa isilwane. Ihambe nangempela inyanga iye kokulahla isilwane, yenze ngaleyo ndlela elahla ngayo, uthola ukuthi naye iyazigaranta kanti akusona isilwane. Ingane yakho eyaphuphuma okanye ingane yakho owayikhipha iyona lencelayo emabeleni akho. Njengoba uwezwe luma nje awuncelwa isilwane kodwa uncelwa iyona ingane yakho. Kwesinye isikhathi uphupha into ebusuku ikuncele emabeleni, ucabanga ukuthi isilwane kanti ingane yakhe ingcolile. Uma ingane izalwa noma uma owesifazane ezobeletha ingane, ufika qale ngokuyibeletha kuqala. Uma isibelethiwe leyo ngane iyagezwa, uma isigeziwe leyo ngane imbathiswe ingubo, uma isimbathisiwe unina wayo ukayipha ukudla, idla incele ibele. Ingako uma kuwukuthi wena wake waphuphunyelwa noma wake wakhipha isisu, kubalekile ukuthi ubelethiswe uma uwumuntu wesifazane. Thina ke sinendlela ke sike senze ngayo thina esayitshelwa umkhulu masisiza umuntu, hayi ukuthi kuyathina usizwa yithina. Hayi, thina umuntu simnika ulwazi ahambe nala ekubo ayokwenza ngaleyo ndlela esimiyalele ngayo, hayi ukuthi ngizofika mina kini. Hayi, wena ke ngaphandle kuma uthanda ukuthi ngizokuchazela kini, ngizofika ke kini kuma uthanda ngizokuchazela, kodwa ngizokubiza imali ngoba phela uzongihlukanisa nezingane zami kufanele ngabe ngiyadlalela nazo, nonkosikazi wami kufanele ngabe siyadlalela kahle kube mnandi, bese wena ungibiza ukuthi ufuna ngizokuchazela kini. Izinto eziningi bafowethu azidingi ukuthi kuze kufike ugobela, kodwa into edingakalayo ulwazi. Iba nolwazi bese wenza leyo nto, hayi ukuthi umsebenzi awuhambi kahle impunga yesintu uma ingafikanga ekhaya. Hayi, umsebenzi wakho uzohamba kahle nje impunga yesintu ingekho ile kubo. Uma nje wena uzofika emphelandaba impunga yesintu ikuchazela ukuthi lento mase usuyenza uyoyenza kanje nakanje nakanje. Kunomuntu ke bafowethu othola ukuthi ke amabele akhe ayaluma kakhulu, usezamile ukusilahla isilwane. Awukuzama ukuthi uyibheke kuthena awunayona ingane yaphuphuma noma wayikhipha, ngoba enkathini yanamuhla eyabantu bazikhipha izisu. Webafowethu nodadewethu, kubalekile ukuthi uma sekwenzekile nikwamukele kunjalo, ngoba kusiza ukufihlela abantu benyama, abantu besemoyeni bebebona konke. Ukukhipha ingane kuwukubulala, okwazi ukuthi ungaboshwa ngisho ukuboshwa emathongweni. Uyoboshwa ngisho ukuboshwa uma ukuthi leyo nto awuzange uze uyilungisa ngoba wakhipha umphefumulo. Kunensizwa ke eziningi ezimithisa amaqede eziphike, okanye umuntu avela athi ayikhiphe, kube lula nje ukuthi akayikhiphe. Uthola ukuthi umuntu uzothi mase seganiwe kube nzima ukuthi athole ingane, kanti kunentombazane atshala kuyona imbewu, wathi mayitshala imbewu wayitshela ukuthi akayikhiphe ingane.
nayo intombazane phela ngokubona ukuthi le ngane ngeke izibe nababa nayo yababudedengu uyahluleka ukumela iqiniso ukuthi ngoba nako ngonile angisase ngimi angawukhipha umphefumulo ongenacala ivele isikhiphe nawo ngempela intombazane isiso. Asike siyibuke yonke leyo nto bafowethu. Khona abantu abangenalo ulwazi lokuthi ukukhipha isiso kuyicala. Babona ngoba nako gunyaziwe emhlabeni kugunyazwe uhulumeni. Yabona into eziningi ezisho uhulumeni, ungabozinaka into eziningi ezisho uhulumeni. Akabozinaka into ezisho uhulumeni. Into ezisho uhulumeni zonke ziphambene zonke. Ayibangixolele kodwa kuyiqiniso lokho engikushoyo. Yonke imithetho kahulumeni iphambene yonke. Akufanele ukuthi eminye uyilandele ngempela uyenze. Engathi ungalandela imithetho yesintu nemithetho yakini. Ngoba imithetho yesintu iwukuphila kodwa imithetho kahulumeni iwukufa. Iyosifaka esihogweni yonke imithetho kahulumeni. Kuthiwa kukhishwa izisu, kuthiwa izingane azingashawa. Iyaphi yonke leyo nto? Leyo nqola bafowethu usho ukuthi asiyibona ukuthi iyehlathini. Hayi bafowethu ngeke. Njengoba kuthiwa kukhishwa izisu nje. Kungagunyazwa ukubulala, kuthiwa abantu ababulale. Ingakho bafowethu uthola ukuthi sifundile, saqeda nya, sagogoda. Imisebenzi kodwa siyithole. Uthola ukuthi insizwa nayo yahlangana nomuntu wesifazana owezikhiphela isiso. Yembatha naye. Yathi mayembatha naye lonke lelo thunzi limnyama lamembatha. Umsebenzi akasawutholi manje. Yakhala umuntu uthi ngifundile nginamajazi awu5 kodwa into zama ziphambili. Zizoya kanjani izinto zakho phambili? Wakhipha isiso ntombazana. Zizoya kanjani izinto zakho phambili ungayenzanga inhlambuluko ethongweni lakho? Ungayicelanga intethelelo ethongweni lakho ukuthi wena wahlangana nomfana wakhipha isiso. Usuzigezileni zona izingane zakho lezi wazikhipha. Ngoba phela nazi ingane kubalekile ukuthi uzigeze ukuze mazisondela kuwe njenganomzali zingakucindezeli. Wena yise wazo usuzigezile yini izingane zakho lezi ezakhishwa yintombi? Yini ezolunga kuwena kunezingane ongazigezile ezakhishwa yintombi? Uzothi ufuna ukulobola kuvele kusuka isichitho phakathi kwakho nalomuntu othandana naye. Kanti lesichitho sisuswa ile ngane ivele yasondela yazongena phakathi kwenu. Isondela ngokukhulu ukungcola. Mayisondela kuwena isondela njenganobaba. Mayisondela kuwena isondela njenganomama wayo. Kodwa manje ayigeziwe ingcolile bese ifika iphenduka isichitho kuningi. Bese niyahlukana la izinto zenu seziyaphambili. Isichitho phela bafowethu uyabona kukhona lese sithunyelwa abantu laba ababathakathi abangayithandi inqubekela phambili. Bese kube khona isichitho othola ukuthi sakheka ngethongo, othola ukuthi likwembethe kodwa manje lingcolile. Mali kwengama phakathi kwabantu likwengame ngokungcola. Abantu bavele bangakufuni. Isichitho leso. Lento ke bafethu ibalekile ukuthi izinto sizicubungule kahle. Uma siba namaphupho singajaha ukuthi izilwane. Ake sibuke ukuthi asinazo yini izingane ezaphuphuma. Angisikhiphanga yini kambe isiso? Intombi yami ayisikhipanga yini isiso? Ngaphambi kokuba ngithi ngiyahamba ngolahla isilwane. Ngoba isikhathi esiningi umuntu ukabe nephupho ngempela, abanye abantu bathi isilwane kanti ingane yaphuphuma. Ingane yaphuphuma bafowethu iyinkinga kakhulu. Ngoba manje abantu abaningi bavele babone sengathi isilwane kanti hayi ngoba kuyisilwane. Thothu phuphu zitika ngocansi. Kuthi uhamba ulahla isilwane. Unesilwane wena. Kanti hayi ngoba nakuyisilwane. Inkinga ekhona ukuthi awuyilungisele ingane yakho le eyaphuphuma. Abantu abadala manje bakushaya ngalento ukuze usukumele umzukulu wabo ngoba uyabakhalela kwelamathongo. Nginqunu angigqokile mina ezinye ingane ezigqokile. Uthola ukuthi phakathi kwekhaya kunengane nje ecindezelekayo. Mhlambe ninengane, ingane yeni kodwa manje aniyiboni kahle. Izinto zayo azihambi kahle. Kanti kunengane yakwabo eyaphuphuma.
isabathe yazama ingane ukuzihlanganisa izinto asihlangane kanti le ngane yaphuphuka kubalekile ke bafowethu ukuthi masiwaphupha lamaphupha kanje sihlaziye ngempela ukuthi kungabe ngempela njengoba kuthiwa isilwane isona ngempela yini ake singajaha ukuye ezilwaneni ake sibuke kwisimo sabantu abadala ngoba kuyenze kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uvela isisu sakhe sizogcwala umoya futhi kanti hayi ngoba kuyingane yaphuphuka kanti kunento ethile yabantu abadala kunemimoya ethile edinga ukuthile kuyena ekudinga ukuthi mhlamba ihlambululo mhlamba yenzele lokho ekudingayo ngoba uma umuntu enemimoya yabantu abadala okanye uma umuntu embethwa abantu abadala akufanele mina njenganempunga yesintu kuhlale kuyimina ngaso sonke isikhathi engisho ukuthi kufanele kube ukuthi awukusizakala phela nawe ube namaphupho azokuvezela ukuthi abantu bakini yini abayikhulumayo asingavumi ukuthi abantu basemakithi bazohlala njalo bekhuluma kogobela bethu ayifuneki leyo nto kubalekile ke bafowethu nodadewethu uma kuukuthi intombi yakho akayitshela ukuthi ayikhiphe isisu nawe intombazana wasikhipha isisu le mpawu engizishoyo ziyenzeka kuwena uyalunywa amabele kodwa sewakwahamba wayakulahla isilwane kodwa kwangalunga uyasizwa isisu sakho ukuthi sigcwele umoya kodwa manje wakwakulandela konke mhlawumbe wazadla namagobongo kodwa umehluka ukho awukubuka ukuthi awunayo yini ingane yaphuphuka bese ulungisela yona ubelethiswe ucele kubabelethisi basekhaya ukuthi bakubelethise uphumele umphefumulo wengane okuwena ngaphakathi isisu sakho soyeka ukukhukhumala soyeka namabele akho futhi ayoyeka ukuluma uma lengane lena usuyitshela ukuthi naku ukudla manje mntanami ngicela ukuthi uyeke ukungincela liyeke manje ibele ngoba usukhulile idla naku ukudla uyenzele iladi ubeke laphana zonke izinto mofuna ukwazi ke ngeladi nokwenziwa kwali iladi ayi indlela yesintu iqukethe bafowethu hayi angikageqa amagula ngoba angemuki ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV niqhubeke bafowethu nokuthatha imifanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu zikhona ke incwadi esizibhalayo amava ahlabahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokhobe kanjalo nencwadi yethu entsha indlela yesintu ngomhla ka-15 kufanele bafethu iphume uma inkampani yethu ingazange zisidumaze mhla ka-15 nakanjani iyaphuma bafowethu ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga